Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane esasigcinile kuwumusa nothando lwakhe. Akukhona ukuhlakanipha nokuqonda kwethu, kepha kuwumusa nothando. Siyambonga-ke bazalwane uNkulunkulu. Kuningi nje singeqede mase kuthiwa siyambala izinto uNkulunkulu asenzela zona, kepha nje sithanda ukubonga kakhulu ukuphila, ukuthi sisaphila. Nakho nokhisimusi sosemnyango sesiyawubona ususeduze. Siyabonga-ke bazalwane, siyambonga nje uNkulunkulu. Kuningi esingambonga ngakho, kepha nje sibonga khona ukuphila. Bazalwane, nginiphathele intshumayelo ka-the late Pastor Gumbi, eshumayela eminyakeni eyedlule, eminingi eyedlule, ekhuluma khona ngencwadi ka-Esteri, la kukhulunywa khona ngenkosi u-Ahasuweroshi. Le ncwadi le, nami bazalwane, angifuni ukuqamba amanga, uthe uma ekhuluma uPastor Gumbi, wakhuluma into nami eyafika kumina. Bengingamjaji lo mama. Nizoyizwela abazalwane, ngizonizwisa intshumayelo yakhe mase eshumayela yena echaza. Bengingamjaji lo mama ngoba naye uma ekhuluma uyasho ukuthi abantu abaningi bafundisa omakoti ngalo nkosikazi, ngendlela yokuthi mhlawumpe uwumuntu owakhombisa ukungahloniphi. Nami bazalwane angimjajanga lo mama, not ngoba ngangine-understanding enkulu, but umfundisi the late Pastor Gumbi usengenze nga-understanda nokunye. But into eyayingenza ukuthi ngingamjaji yingoba ngathi uma ngizwa, angikaze ngiyinike isikhathi sokuthi ngiyifundele incwadi mina personal, ngiyaye ngizwe nje uma kushunyayelwa ngayo. Kodwa uma ngizwa ukuthi wayembizela eningini labantu ababe baningi, kukhona abantu besilisa. Sizokhumbula abazalwane ukuthi u-Ahasuweroshi wayenze idili elikhulu, enze into esamcimbi omkhulu owawusendaweni. Uzomuzwa uPastor Gumbi uma ekhuluma ngayo le ndaba, ukuthi kwakuyindawo enkulu ecishe ibe njenge-ground, indlela eyayinkulu ngayo, kugcwele abantu besilisa. Bazalwane, uyacabanga uwumuntu wesifazane, angisho bazalwane ukuthi ku-right ukungahloniphi umkhwenyana wakho, but kodwa uyacabanga isimo ayebhekene naso lo mama, ukuthi fanele eze phambi kwabantu besilisa begcwele, eze akhangise ngobuyena, okusho ukuthi lowo muntu wayezobe engagqokile phela, noma engabe egqokile, kusho kwakuzofanele agqoke ngendlela engenakho ukuhlonipheka, ukuze abantu bambone ukuthi muhle kangakanani. Kodwa nizoyizwela abazalwane uPastor Gumbi mase ekhuluma ngayo, eseyichaza. Nami kwakukhona ukungamjaji loya mama. Bengithi uma ngiyizwa lo ntshumayelo, kube khona ukuthi angimjaji, ngoba nami ngiyacabanga nje ukuthi ubizwe uyoba phambi kwabantu besilisa abayinqwaba, like uwumuntu wesifazane. And masikhumbula kahle, abantu besifazane bakuqala, angisho ukuthi abamanje abasekho njalo, basekhona abantu abakanjalo abay'hloniphayo, kepha ngoba sikhuluma ngezwi likaNkulunkulu, abantu bakuqala besifazane babe nokuy'hlonipha. Kwakuba khona ukuthi abantu besilisa, abantu besifazane, ngoba naye mawuzwa encwadini uyezwa ukuthi naye ngesikhathi umkhwenyana wakhe enze idili ehlangene nabantu besilisa, naye wayebizela akhe labantu besifazane, okusho ukuthi kwakukhona lento, hhayi lento esikhona manje ukuthi sekukhona ubungani nokujwayelana nabantu besilisa, uthi umuntu wesifazane jwayelene nomuntu wesilisa. Yini oyikhulumayo? Ngoba fanele nawe uhlale nabantu abanjengawe, ababantu besifazane uma umuntu wesifazane, uma umuntu wesilisa uhlale nabantu besilisa. So uyabona ukuthi lowo mama kwakukhona ukuy'hlonipha, hhayi ngoba wayeqonda ukuthi indoda yakhe angayihloniphi. Kodwa into engiyithandayo ukuthi uNkulunkulu uyalwelana. Wabona uNkulunkulu ukuthi, hhayi ukuthi wabona uNkulunkulu wayekwazi konke, kepha indoda yakhe yathatha isinqumo. Ngobani? Itshelwa abantu ababephuzile njengayo, beyiluleka ngendlela engekho right. Yona yathi mase kuphelile utshwala kuyona ngakusasa, yayisola, yafisa ngabe unkosikazi wayo engabuya. Ngobani? Yayisibuka izinto, ibone ukuthi nayo lento ade ifuna ukuthi unkosikazi wayo ayenze ibi-wrong. Kwasho ukuthi umonakalo usuyenzekile. If unkosikazi wakhe waye-wrong, ngoba uNkulunkulu uhleze khona ngaso sonke isikhathi, wayengeke uNkulunkulu amenze lo umkhwenyana wakhe u-Ahasuweroshi ayibone ukuthi unephutha, ngoba kusho wayeseyibona ukuthi ube-wrong yena, ngokuthi abizele unkosikazi wakhe emadodeni egcwele, ngoba whatever yena ayebona iyinhle kunkosikazi wakhe, kwakufanele ayigcine for yena, ngoba kwakufanele into efanele
into efanele ibonwe uyena, hayi ukuthi afuna ukuthi ibonwe wonke umuntu wesilisa, ngoba yona into ayenza yena ukuthi angabiza unkosikazi wakhe afuna azobonwa wonke umuntu wesilisa. So nje bazalwane, le ntshumayelo le uthe mayikhuluma ngayo the late Pastor Gumbi, kwangithinta ukuthi yazi lento nami enganginayo ukuthi ngangamjaji lo mama ukuthi isinqumo asithatha, wasabela isithunzi sakhe ukuthi kwayena nje uzozizwe kanjani ade phambi kwabantu besilisa abaningi ebhizi, engabe wayezobe modela noma wayezobenzani, ngoba phela kuzofanele enze lento eshiwo umkhwena wakhe. Nizwe kahle bazalwane, akukhona ukuthi ngikhuthaza umoya wokungahloniphi, kepha bazalwane nizoyizwela nani kodwa uPastor Gumbi eyisho lento, ngoba naye uyibuka ngalendlela futhi kuyakhombisa ngempela ukuthi iyona lento uPastor Gumbi azobe echaza, ngoba wayengekaze ayisole if wayengavenzi into wrong. Wabona ngakusasa sekuphelile utshwala ukuthi yazi benginikela ngonkosikazi wami phakathi kwabanye abantu besilisa, ngobani wayethatha isinqumo. Akukhona nokuthi leso sinqumo saqhamuka kuyena kuqala, saqhamuka kubantu ayenabo abasheshe bamthathela isinqumo, ngobani wayehleli nabantu abaphuzile naye sephuzile. Ngakusasa sebengasekho eseyedwa, sebemtholelile-ke lo ngcono ababebona ukuthi uzoba ngcono. Wakhumbula ukuthi ube nonkosikazi wakhe and uyena ube wrong ukuthi ambizele phakathi kwabantu besilisa. Kepha bazalwane nizoyizwela nani Pastor Gumbi, imnandi kakhulu le ncwadi bazalwane. Ngithe nje nami mase ngiyifunda ngayijabulela kakhulu ukuthi yangithinta. Nizoyizwela-ke bazalwane Pastor Gumbi chaza. Ngiyabonga bazalwane. Lapha kule ncwadi kaEsther nawufunda chapter 1 wakhona kunenkosi la eyayikade iphethe izwe elikade lihlukaniswe ngama-province angu-127. Kusho ukuthi le nkosi yayiphethe izwe elikhulu kabi. Uyifundele nje nawufika ekhaya from verse 1 uyele ku-21 uzothola indaba emnandi la kule ndaba kaEsther. 127 yama-province. Konje South Africa sinama-province amangaki? Count class. 9. Laba babe no 127 yama-province only. Ukubusa kwale nkosi kwakuhamba kuze kuyofika eNdiya, kuhambe kuze kuthatha ingxenye ye-Europe. Amen. Kanye ngonyaka nawufunda kulesahluko engikhulume ngaso chapter 1, kanye ngonyaka le nkosi yayikade iba nezinsuku zokuphumula kanye necabinet yayo nabo bonke abaseyikhundleni. Kanye ngonyaka bebathatha 180 days akusetshenzwa, kuyaphunyulwa, kuyahalaliswa, kuyaphuzwa. 180 days. Isikhathi esingakanani leso ke ngibona ukuthi bakhona 180 days. 6 months. Aw uphi loyo? 6 months. Ushayile izandla, ushayile. Isikhathi sabo sokuphumula kulombuso walobaba kwaku 6 months wonke akusetshenzwa. Uma sekuzoqala ukusebenza kusho ukuthi ama-MEC akhona, ama-minister akhona, i-mayor zakhona, 6 months yonke kuhleli. Kuyabonakala alikhizwe elingahlala 6 months. Kusho ukuthi umnotho walezwe wawukade uqinile. Esephelile lo 180 days bese kuba khona ke i7 days lapho sebaphuzela ukufa nokuphila,
bejabulela ukuthi ke sesiyoqala emsebenzini. Kulo 7 days kwenzeka ke inkosi yayikade ibiza amadoda wonke kanti nalo bani asho umkakhe ba uVashiti naye wayebiza abakhe bomakoti esigodlweni bezojabula nalo baba ebiza amadoda ewabizele entweni ongathi stadium kodwa kungesi stadium njengalezethu kona kwakhiwe njenge stadium ile ikhathi nangabe wonile bonke abantu bezala bese owonile bekwalapha ukhishwa ibhubesi libhekane naye limbamba bambe phambi kwabantu ezamadoda azoba la baphuza uma lenkosi utshwala sebusegazini sobuhambe emthanjeni seyikhuluma lamazwi ngibizeleni wani lo ngibizeleni uVashiti ezela ngakho number 1 naye uVashiti unomgidi wakhe namakhosikazi awabizile inkosi imfuna la lithi iBhayibheli wala ngifuna sibone lokho nje ivesi engaziyo ukuthi niyalazi lishunyayelwa njalo ukuthi umakoti wenza into embi wala ebizwe inkosi wala uma ala abaluleki bakhe basebethi kuye angeke ukwenza kwale nkosikazi yakho kuzofundisa amakhosikazi ethu ukudelela nakanjani mlahle nakanjani mdivorce thola omunye omuhle ngoba inkinga yalo siswa emuhle akekho umuntu wayemuhle njengaye kuleso sikhathi bathi mhlawumbe uqoshalo thola omunye omuhle kunaye wathukuthela vele wasithatha isiluleko sabantu abadakwe njengaye ngathi ngabe ngikhuluma nguma-couples ngikhuluma ningesinodwa bekhona nabayeni benu ahlupha amadoda ukuhamba thatha iluleko zeyidakwa ikhaya lakhe aliphathe ngesiluleko sesidakwa nihluphekile ke makhosikazi ngoba abanye benu abanazo ezabo iluleko balulekwa zidakwa nale nkosi yalulekwa zidakwa awubuza umakhelwane unjani wakho awu amen bathi mlahle asilungiseleli-ke bomakoti nabomama elishunyayelwa bonke abantu ngicela ukuyikhipha le ngiyahluleka ukuma ndawonye umakoti qedela wenza njani ebizoba umyeni wakhe yini wala amadoda egcwele istadium ake siyilungiseni-ke le ndaba yakhe namhlanje ngoba iyona ndaba okufundiswa ngayo nokululekwa ngayo
abomakoti belulekwa abomama abadala ningaboqhosha njengofashini qoshela madoda ake sibuke umthombo wendaba yini leya imenza ale ngeke ngithi nangishumayela mara ngikhuluma nabantu abakhona amen liphelele impela amen ngeke ngithi nangishumayela asifike ezulwini ukhona abazalwane abasazoyo basibuza imibuzo sihluleke uphendula esihlabelela ngabo la oqala nje ngimkhumbulayo uJona owasikita ngajo yabani asifika le uzala kujo nizengeleba niyazi kafanele sola lomakoti ake sichaze into kwakufanele yenziwe la ngakho wayebize omama yena esigodlweni kulo 7 days wokugcina kwase kuyilanga lokugcina kuyoqala emsebenzini lo wayebize onke amadoda kulo mhlangano wakhe wamadoda kuphuzwa sebadakiwe ngoba into yomuntu wesilisa uma bebekhona bebazomfakazela ukuthi nina ningizwa wathi umuntu utshwala esekudle kahle into yokuqala utshwala buletha imvuselelo yekamela laba bomama bangafuna ukunguka siyabukana utshwala nje kuletha imvuselelo kuyabonakala ukuthi lo wayesehanjelwa ile mvuselelo emthanjeni yakhe oniyangizwa kancane njengoba ebiza lo number 2 uthi kubo akeze azohamba phambi kwenu ngeni buke muhle njani umngane ahambe phambi kwamadoda egcwele istadium number 3 okunzima kakhulu ke lokho wayengeke angena ahambe nje kwakufanele asitriphe asale nophiyedwa nangabuya ngizwe konke okunye kube phandle nje ahambeke la ngamanye amagama sondela ukumbiza kwakhe wayefuna ukuthi bambone la yena hamba khona oseniyangizwa amen asibeke izizathu ezimenza ngiyamazi njengoba esengibiza nje usenzani Sagi. And then your master Sagi. Ufuna mine. Anginaqalike. Kodwa ukuthi ngiyohamba ngomzimba wami. Phambi kwamadoda agcwele istadium. Nakafuna mine umimvuselelo seyifikile uyazi sithola naphi kodwa mine nje ngowami umzimba
kuthi ngiyobukwa amanye amadoda uyedwa nelungelo lokubuka mina not stadium song noma nimlahla lo mama bazalwane nimlahla lecabanga ukuthi izizathu zakhe kwakuyini bafika abeluleki bathi udelele bizwa nguwe ungababuza udelelile nje abelu ningababizi sithola omunye omuhle kunaye naye ephuzile ethuthele walithatha lesu lezidakwa ngoba izidakwa zinazo iy'luleko ungalibukela iphasi iBhayibheli lanithi ababi bayaluleka nabo mhlawumbe uhleli kabuhlungu nje ekhaya lakho nje ingenxa yey'luleko zey'dakwa iy'dakwa ziyaluleka nazo lo akakho kuze kusho nefemeli ithi maye uthulile akakwazi ukukhuluma zidakwa-ke ithole inansi ithuba lokukhuleka wala munye ufanele ngibuke noma akufunani ngizokwenza ngale kodwa ukuthi ngihambe phambi kwestadium ngihambe phakathi kwamadoda ngishiye wami amakhosikazi la ngiyoba yinkosikazi phakathi futhi akusesindodwa inkosikazi sengiyoba unondindwa ngoba fanele ngiyomodela phakathi kwalamadoda ngilokhu ngijikajika nje ngime ngosheleni useluphi yedwa wala lo mama uthi isithunzi sakhe akunandaba noma singamfundisa ngaye simbeka kwathi yadelela kodwa wayelwe nesithunzi sakhe wala lithi iBhayibheli ngempela bamfunela walithatha lesu lalaba thatha isu lezidakwa tshela umakhelwane isu lezidakwa ake simuzwe-ke sehlaphukile ngoba indaba yotshwala ifikile mnandi njalo kanje wathi omunye eshethabantu inkosi yaseThabantu uMroka wathi unzima umuntu yena nakafika ethola umuntu edakiwe lethi indaba uye amyeke athi ngizobuya kusasa uzobe sesuka kwamanje ngeke ngikhulume kodwa ngokunjani sakile zobuya nasasu usethi uMroka uyinkinga-ke umuntu odakwe isikhundla ngoba udakwa 24 hours bathe uyabuya nakusasa umtholo sakhe ngoba isikhundla sidala udlula utshwala angizwa kahle leThabantu esho wabuya nakusasa
sathini isiluleko sabantu fundani emva kwalokho sekuhambile amankwebefu emva kwalokho esesoba awuphinde emva kwalokho yebo lapho ulaka lwenkosi u-Ahasuweroshi selibohlile solibohlile nolaka lwakhe utshwala ngithi solwehlile yebo yamkhumbula u-Ahasuweroshi uVashithi nalokho akwenzileyo. hlala phansi emva kwalokho ulaka so uyabona enkosi yangikhuluma ngabo amadoda wekho la manje ungayenzi intuthuthelo ngoba ngeke ilanga uzobasola ubokwenze nje na uthuthele uzwa ukuthi uyashisa bese ubhala incwadi ubhalela lowo muntu usho yonke into la ngoba ushisa bese uyayithatha le ncwadi ungayisi kuye uyibeke phezu kwewardrobe emva kwey'nsuku ulaka lakho soluthe bese uyofunda le ncwadi uyivule bese uyafunda uzobona nawe ukuthi ya engibhaliswa intuthuthelo kungabi isikole nayenzi intuthuthelo emva kwalokho nabaluleki izidakwa zakhe seyihambile wamkhumbula uVashithi yena lo asathathe wathi akahambe yena lo sebemtholele nomunye sebengenile abasomathuba o-Estera abosomathuba banankinga bakhona abosomathuba emzini wakho bakhona abosomathuba mhlawumbe ngiwakhuluma nje inkinga phakathi komzi wakho la ngenxa yabosomathuba kodwa wena ngicela wenze lento right athi nobexosha inkosi yami ngikhuluma kubantu abangangizwa la athi nobesethi ungaphinde ugqoke unyawo lwakho la uthi kodwa noba bewenze into right sewuwedwa sehleli nazo zonke izinto ahleli nazo la akukhumbule azitshele yena losahleli naye ngeke nkosikazi ngeke nkosikazi okunye nje usakhululiswa